Wemacigwane, awusho ukuthi ugenze njani mangase kufika abantu la bevele nje bekufasabule nje ngempama? Abantu ababuya lapha. Hawu, angisho phela ukuthi bazofika. Ngiyakubuza ukuthi ugenze njani. Okokuqala into engeke yenzeke la. Akekho nje umuntu ongangishaya ngempama, akekho. Okay, cabanga-ke imagine. Nje nokucabanga ngosisi ngicabanga into engeke yenzeke. Akekho umuntu ongangishaya. Mina ngehlula abantu mina sebengishisa nomkhukhu eMayville. Angizwe ukuthi ngithini? Kwase kwenze njani? Uyabona ngaleso sikhathi bengiseyumfundisi. Ngangimisa itende lapha na leinsuku ezu7 eMkhumbane. Nginendawo kuthiwa eMkhumbane eKettle Crest. Ngashumayela usho ukuthi ngangishumayela ngikhuluma ngani ngefaith. Angizwe ukuthi ngithini? Wawusemfundisi la. Ngisewumfundisi ngathi laba ngoba bakhona ngathi ngizobaqophela umlando. Kwakukhona umuzi kwakushone ngathi abahambe belanda isidumbu ngabavusela umuntu ofile. Angizwe ukuthi ngithini? Waphila. Wavuka umuntu waphila. So mangivusa umuntu ephila abangakholwa kanti uma ngabe ufunda lapha izwi lenkosi ufunda lapha uJohn 14 verse 12 uthi ngiqinisile imisebenzi yami engiyenzayo bayoyenza benze engaphezulu kwaleyo. Ngizwe ngithini? Kusho incwadi engcwele. Wawugcina lo myalelo. Ngibenzela izibonaliso ngihambisana nani nezwi lenkosi ukuthi lezi zinto uJesu ayezenza nathi siyokwazi ukuzenza. So kwavuka umona kubefundisi. Umfundisi kwakumfundisi unhlengethwa ehlangene nabanye bangixovela umphakathi kwathiwa mina ngibulawe ngobani ngiyathakatha. Emlandweni jikelele akekho umfundisi osakwavusa umuntu efile. Kwathiwa ngibulala. Sekuthiwa uyathakatha. Ngangihlala emkhukhwini lapha eMayville. Bafike ebusuku ngo11 bezongishisa nomkhukhu. Kanti bangishisa ngamuza unhlengethwa ethi omakhosikazi sondelani lapha nopetrol bayichela bathi beyilayitha kanti kunethanele ngangimbe umgodi engangihamba kuwo ngaphansi oyithanele ophumela ngale through. Ngesikhathi beshisa umkhukhu ngaphuma ngena kwithanele yami ngaphumela emgaqweni omkhulu ngahayikha lapho ngikhumbula kahle ngamelwa yiloli la kwasiza abantu ela drive ubaba uBlessing Sincube ehamba nosaziso kaDlamini. Bafike bangishiya ngoba abantu babeya ngakho leCranscope bangishiya la eMaritzburg N3 ngaseMasukwane. Mangehla lapho ubaba uSincube wangipha i6 pack eAquila. Kanti ngizothi mangifika emakethe eMaritzburg ngafika nakhona ngashumayela kwabuya bonke abantu bezizwi lenkosi ngahamba kunespace esilana nje lapha eSeFreedom Square ngangishumayela khona base bacela ngoba basebezwile ngimanga zami bacela ukuthi nami ngibenzele izibonakaliso lezi engizenzayo. Ngathi khona ngangiphethe iAquila ngashintsha le Aquila engangiyiphethe yaba utshwala ngathi phuzani lonke la baphuza kaphela baphuza bonke badakwa namanje labo bantu basadakiwe eMaritzburg. Yingakho iMaritzburg ihamba phambili ngophuzo oludakwayo. Namanje abantu engabaphuzisa lo Aquila basadakiwe. Manje abakujikelanga labo bantu usuphendula iAquila wayenza utshwala. Phela eMaritzburg igcwele idakwa bajabula babathi. Namanje basangihlonipha amagalelo ami eMaritzburg. Ngazi ngabizwa ngisho kuMgungundlovu FM. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uzokhuluma. Ngizokhuluma lelo daba lolu. Ivale.